Okokuqala bafo engizise la ukuthi angilali ebusuku. Angazi umzimba wonke bafo, isisu, ikhanda, bafo yonke indawo ngihlala angilali bafo. Awuvuka ukhulume wedwa. Ngizokhuluma buka, buka namanje bafo. Uyasizakala. Kadini Uyasizakala. ukhulume wedwa yini khona umfayela umuzi yini Unesizungu phela. Nginesizungu kanjani kinawo? noma ingane nje. Ndiye mhlawumbe. Hlampe bamfaka omantindana. Izwa uyazazi nazona lezi zinto lezi. Uyazazi kwayizo uyahleka bafo. Uzoshota iboy. Izwa bafo uyamjabulisa. Angilali ebusuku. Bafo, mina. bafo kodwa Angilali. Nwaya nwaya into engapheli. Yabo. And ngiyabona isichitho lesi mina. Akasagezi. Angigezi utshelwa yimina angigezi. Yami phambili ebizayo. Yabo nje umbona nje akasawazi amanzi. Utshelwa Bejwayele ukushibilika lapha kobhavu bami lapha yana. manje awusho wena kuphela Egeza- ngobhavu. Esula ngamathawula amhlophe. Manje usegeza asuke ngetrunk. Kodwa engikushoyo mina lento oyifakile mama wabantu, gogo wabantu, sisi wabantu uzoyikhipha. Ngikutshele mina. Njengoba uhamba usangana yonke uhambe usuhambe enyangeni uhamba usakaza imali. Awungitsheneke uthi uJunior le uzodlana. Junior. Uthatha imali kaJunior le. UJunior uthini, uhamba bafo? usakaza. Wena UJunior wani uyasangana loyo? le khanda lakho. Usho ingane yenu, bafo? Uyahlanya le khanda lakho uyasangana. Ngamane kulungile ngihlanyeke. Eh hamba ohlanya khona enyangeni uyamsakaza. imali. Sumqambe negama yena uJune. Yebo. uJunior ka kaSandile. Yebo. Hayi bo imhlola. Ngibingelele mbukeli weVumani Film lo khuluma Vumani walekwa kwamhlabela ingane awuswani madoda le phansi manguziswa yakhuba nomntu egcini kodwa kuyasikho lapho. Ngibingelele mama Mazet ngiyathemba ukuthi uright. Yebo ngiright. Yeah. Bafo. Ngibingelele mfowethu Sandile. Angazi noma uright yini kodwa ngendlela ongibize ngayo isigubhukane kubuye ngasengazi ukuthi awukho right. Hayi bafo angikho right. Angikho nje right bafo. Angikho right. Lo mama angazi mina kwenzakalani ngaye. Silokhu nje ngahlangana naye nje angisalali ngisho ebusuku manje. Lezo ngazi khona izinto ezingihambayo. Kumele ngizingithi akubona umasketo. Khona nje izinto ezingihambayo nje. Size ngazama Selokhu uhlangane naye noma mhlambe ngalesikhathi seniqala ukuthi ngaze niyahlukana. Still noma senayo uzwa ngathi khona izinto ezihambayo. Selokhu bafo ubuza kahle. Selokhu nje wathi nje ngathi mina hayi asihlukane bafo yabo. Since lapho nje angazi khona uma yini le ayenzile angazi ngempela. Yabo angisalali ngisho ebusuku nje mina manje. Lezi zinto ezingihambayo nje angazi kwenzakalani. Mhlawumbe Mazethe ngizwa ngayo ucabanga ungichazelani. mhlambe kukhona into akenze yona. Konke angenze yona ukhuluma baba. Sorry. Ungijwayela Khuluma khuluma. Ungijwayela kabi. Yini mina engamenza yona? Angazi Ngamenzani phela. mina? Angazi, Hayi bo mangabe angazi. usewazi manje mina usangithini? Mina silokhu ngahlukana nawe ngakutshela mina ukuthi angisakufuni. Lalela, anginasikhathi sakho. Angithi mina nawe sihlukene manje. Ngiyini ke mina engizokuphonsela yona wena? Ngazi ngani mhlawumbe unomona phela. Into zakho ezikhambayo. Into zami ngihlanganaphi into zami ziphi ngithathaphi izinto mina. Ngithathaphi izinto. Ujwayelana kabi-ke manje. Usungitshela ukuthi sekunezinto engiyifake kuwena. Zikhona mhlawumbe ngishaye ngezichitho nani nani ngeke ngazi phela. Ngizoze ngikushaye ngesichitho ngoba unani? Unomona nje. Mona wani? Mona wani? Unomona ngiqhubekile nempilo yami mina. Qhubeka phela nempilo yakho. Maye mina ngihlangana phi nawe? Musukubaleka kakhulu musukubaleka. Angihlangani nawe. Awuhlangani nami kanjani? Angihlangani. Manje bafo ucabanga ngicabanga mhlambe khona mhlambe ukuloyile. Bafo ngishaye ngesichitho lo sisi bafo. Manje Isichitho nje ngizoze isichitho nje. ngikushaye Ayikho enye into. Unani? Oh. Okay mina ngiyacabanga ukuthi yabo ngoba ethi umshaye ngesichitho nje ingoba mhlawumbe uyamlaya uyamthaka angisho kabi. Bafo usho kahle bafo. Uyona into Hayi ayenzile. bo vele nijwayela leyo. kabi nobabili. Cha hayi ukuthi kujwayela Nijwayela kabi. Yona into oyenzile vele leyo. Into oyenzile Mazet. vele Wena leyo. ufuze Kuhamba kanjani ngobudlelwane bakho noBenson lo onayo umusa? ungazongibuza konke ongeke. Bafo usuke umusa kuthiwa ufuna ukukubona umusa uke uBenson wakhe. Ngibonile epostile la beshuthile belele embhedeni angisahlangani bafo mina into engifuna into engizele la bafo ukuthi ngifuna ngitshene kahle ukuthi isichitho sani sangifakile because ngile kumuntu wezulu mina yabo wangitshena hayi khona umuntu wesifazane kanje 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 yabo manje and ngisola ukuthi uyena mina Awucabanga ukuthi uma wengane yakho hayi bafo ngeke ayenze noma wengane si right kabi si right kabi naye kade ngihleli naye Themba izolo kangakanani? kade ngihleli naye izolo Mina anginankinga nawe. Ayikho leyo. Ngiphumile empilweni yakho. Ayikho leyo Ngizokufaka isithutha bese usangifonelelani ngitholani? pho? Ngifonelelani uma uphumile Ngisuke kumina? ngifuna ukubuza phela ukuthi uthini ngengane. Hawu, Okusalayo. uphumile yezwa ke bafo. Uphumile kumina, still usafona yini yini ke? Uze Eh, unohlanyayo. phela, angithi unengane. Unengane nathi ingane. Mina ingane zami sorry bandla. Ungazi noma umusa, shuthi umusa lo kumisisile angihlangani nje. Awucabanga Ngikhiphe la. awucabanga ukuthi umusa okumisisile. Phuma nje kumina. Wena nje uzungisize nje, uhambe uphindele kulo muntu wakho wezulu, umtshele ukuthi Mhlambe ngicela usondele ngapha, mama. Hayi, yapha. Umtshele nje ukuthi ayikhiphe lento ayifake kumina, ngoba ngeke phela. Uyami usandile, usikhona into omfake yona, uyamphepheza. Uyayisanganela, uyasangana. Ngisangana kanjani? Uyagula. Ngigula kanjani ngoba Uyagula ngitshela nenyanga iqiniso? yakho, uyagula nayo. Ngigula kanjani? Ngikutshela iqiniso ngoba phela angilali mina ebusuku. Angilali. Yabo manje bafu, ungcono bafu ngalezi zikhathi. Kuthi mase kumele ngilale bafu, ayi. Hayi bafu. Manje Ayi. kwenzekalani lento? Mhlambe ikuluma pha esiswini? Umzimba Noma wonke bafu, umzimba wonke bafu, umzimba wonke. Uthola Bafu. usushaya isiginci. Eh bafu, umzimba wonke, and uyena lo. Akekho omunye. Ngimfake isichitholani, ngimfake. Uthi ngoba nje- Unomona nje ukuthi ngiqhubekele Umona nempilo wani? yami, ngibuyele Umona kuma wani? wengane yami. Manje wena Uhlangani ngazi. nawe mina, Awuhlanga uhlangani. ungifonelelani pho uma Wena Sandile, ungahlangani nami? awunazo ezinye intombi? Zikhona bafo, kodwa ngicabanga ukuthi cause okwamanje ngisho noma wengane silungise yonke. Zikhona bafo, nje saxoxa nje ukuthi bheka uma wengane. Ya bafo, kodwa uyazi nawe ngeke ngidle inkukhu njalo bafo. Kodwa nje ngiserious, angizelile mina kuma wengane. Umuntu engizele kuyena bafo, uyena lo. South Africa. Wena Kanti muntu- amadoda anjani uthi ngeke adle inkukhu njalo? Akahambe ofry beef. Ngiyofry beef kanjani wena ngabe ungikhipha lento ongifake yona? Enza nama ribs. Ikhona into ongifake yona. So Mina mama ngize Zethu, la. Mazethi, khuluma Hayibo. khuluma iqiniso, kuzobuyela kuwena uma ukuthi Ah, mhlambe ngifune kumfaka lutho, angifune futhi abuyele kumina. U-right nomusa wakho? Ngi-right. Ngi-right. Ukukotela kahle shuthi umuse. Eh ya, hayi cha, hayi usho kahle. Ey Nkosi yami. Manje awusho Uyazi umusa, lo musa wakhona lo umusa- ukuthi ufa enkingeni. Ukuphethe kahle Sengifisa namanje. ukumbona nje. Awucabanga ukuthi uzokulahla? Eh eh. Ayi, sengifisa Yini waba ukumbona. nesho kangaka? Hayi. Sengifisa ukumbona nje lo musa khona, ngimtshela ukuthi uyifakile enkingeni. Hey, Uyifakile umtshele enkingeni. ukuthi, hey, lapha ya. Kuthiwa Awubolile. yini, pitbull. Ukhohlakele. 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 Buka uyahleka. Ngi serious. Noma Ngi serious. South Africa, kuhlekwa noma kufiwe. Yazi, uyazi, uyazi, yazi, kuhlekwa noma kufiwe. Ngi serious. Babukeli, mina Bafana yazi ngisibona isidingo sonto enhleka la. Because mina ubizile ngizila ngoba ngifuna ukusizakala. Bafo. Yena lento yakho ukuthi ngihlekele ngihlekela la, ngifuna ukuhleka. Mazethi, Mina ngifuna ungikhiphe lento ongifake Mazethi, yona. ucela Phela. bandla, uyacela bandla Phela. ukuthi uzobuyela ke kuwena, Hayi, mkhiphe. thina sidla kaSpur manje, sifaka ama ribs. Wafry lawo ma-ribs akhe, anginendaba nawo, wadle ngidle yonke into. Ukhathele ichicken. Ngikhathele nje, sengisholo ukuthi mina into engiyizele la Ayikho into ngifuna oyifake ungikhiphe yona, lento ongifake yona Ngisho mina. ayi ayikho into engimfaka yona ehlangelo. Ngihlanya kanjani? Ugula, uyagula, phethe umsangano. Sebemsanganisile. Bangisanganisa wena futhi. Ngabe kuhamba owenza kanjani? yona. Kuhamba kanjani phakathi kwakho noma wengane zakho? Ah bafo, yonke into i-right because ngimshiye endlini nje kumanje, bafo. Awucabanga ukuthi kusebenzile ukuze kube uyena okuthandayo? Hayi bafo, khohlwa bafo, ngeke ayenze into kanjalo bafo, ngeke ngeke. Nangu nangu inaso Mhlawumbe ufake sikhohlakala. Mhlawumbe ufake ingidi yokugcina. Hayi bafo, khululeka bafo, ngeke ayenze Maze into sikhuluma enjalo. iqiniso, uwahleka kangaka yini, ngathi uyajabula lento yenzeka? Yonke yonke nje lento yamjabulisa, buka kumanje. Buka nje kumanje. Uzobuyela ke wena kuwena, mkhiphe ke lento omfake yona. Hey, angihlangani naleyo nto. Awuhlangani nani? Uyasangana nenyanga yakho, uyasangana. Inhlanya zombili. Angilali ebusuku mina ngenxa yakho. Phela mphalazisa ngoba Ngizenzile zonke lezo zinto. Ngizenzile zonke lezo Inyanga zinto. ezokukhipha hayi mina. Kanjani ngoba phela lento uma uyifakile kumele uyiswe kanjani, ngoba phela kushiwo njalo. Kuthiwa lo muntu oyifakile Kuthiwa lento uyena umele khona ayikhiphe. abawasuyifakile fayile nje wamandiya mhlawumbe. Mhlambe bamfaka omantindana. Izwa uyazazi nazona lezi zinto lezi. Uyazazi kwayizo, uyahleka bafo. Uzoshota iboy. Izwa bafo, uyamjabulisa. Angilali ebusuku. Bafo, Mina. bafo, kodwa Angilali ebusuku. ungathini bafo kumuntu othandana no sugar mama njengamanje, ngoba sekwenzeka kanje empilweni yakho? Eh bafo, ngiyacela nje ukuthi inkosi yami uma ukuthi mhlambe ubefuna imali, akahambe bafo ayofuna umsebenzi, ayozama itoho, cause manje ayikho lento. Yabo mama banezilwane, banayo yonke into la, abekho right. Ngempela. Abekho right labo mama. Ngazi ngani, ungabuza mina, ubuza mina. Phela iwena oyibona. Bafo, manje akwenzeki mhlawumbe uhle uthole umcabango? Hayi bafo, ngiphumile kuyena. Bafo, into yokuqala bafo engizise la ukuthi angilali ebusuku. Angazi umzimba wonke bafo, isisu, ikhanda, bafo, yonke indawo ngihlala angilali bafo. Awuvuka ukhulume wedwa. Ngizokhuluma, buka buka namanje bafo. Uyasizakala. Kadini Uyasizakala. wakhulume wedwa yini khona, umfayela umuzi yini? Awunesizungu phela. Nginesizungu kanjani kinawo? Noma wengane nje. Hawu, uma wengane yambhora manje, uyavuka akhulume yedwa. Izwi uyazelaphi yonke-ke nje leyo nto. Buka bafo, yazi maze singiserious kanjani. Mazethi ima, mazethi asibeni serious. Yini ndaba, yini ndaba uyitsho ukuthi uzokukhumbula? Eh na phela ngithi uma ngabe sengikhumbula uyavuka khulume yedwa. Uyazelaphi yonke ke bafo leyo nto. Yini emenza athi mina Bafo, yazi- ngikhumbule angicabangi. Bafo uke wazama uke wazama ukuthi mhlambe uye enkonzweni noma ngoba usubuya khona enyangeni. Hayi bafo bengingakabi ngisahamba inyanga kwamanje bafo. Umngani wakhe ethi unkosikazi wakhe uyambhora embhedeni. Manje ucabanga Uza ngumngane yaba- umngane- wakhe. Ucabanga Izwa nje baba. ebusuku ayinwaye aphakamisa imilenze ayinwaye. Iyamjabulisa bafo. Hambe kahle endodeni. Bafo yazi hayi ngoba ngihleka mfethu ukuthi ibuhlungu lento. Bafo kubuhlungu lento ngiyahleka kodwa yabo nje kumina bafo Mhlambe angilali i-affect bafo. kanjani impilo yakho le? Hayi bafo kakhulu bafo kakhulu bafo umoshakele nje mina. Hey bafo ngiyakhala nje bafo angikho right. Kwasemzimbeni ebusweni ekhanda ngimilwe ezinye izinto nje bafo engayiqondi. Lo ngiyinwaya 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 nginwaya into engapheli. Yabo. And ngiyabona isichitho lesi mina. Akasagezi. Angigezi utshelwa yimina angigezi. Yami phambili ebizayo. Yabo nje umbona nje akasawazi amanzi. Utshelwa Bejwayele ukushibilika lapha kobhavu bami lapha yana. manje awusho wena kuphela Egeza- nobhavu. Esula ngamathawula amhlophe. Manje usegeza asuke ngetrunk. Manje ngeke umzimba Izwa nje. lapho. Ngeke ungalungi kanje ayikho nje lento Wayigcina oyishoyo. nje i-bath soap le eyijeli Noma kade phela ngayigcina kodwa Eh. akusho lokho ukuthi ngaze Hayi, ngilunyelwe yazi ukuthini? ngimile ilonda buke njani Lalela. ekhanda umzimba wonke yonke wonke umzimba. Wasandile, ukuthi awusamtholi phela umuntu ozo kade wagcina Ima kahle awungitshele yini yini uyifunayo kumina ngampela ukuthi ungaze ungenze into enje into Uma ebuhlungu kanje. wengane yakho akasakwazi Yini angasakwazi ukuyenza? ukumbeka lesifubeni amshushuzele Kade wamshushuzela wena. eh phela mina Awungitshele okay imali awuye ukudlala ube serious. Yini uyifunayo serious. kumina? Ayikho into engiyifunayo kwena ngingafunani kwena Pho yini lokhu ungithumelela Waphuma ngezinto waphela empilweni yami so into engifuna ungenzele yona yini vusa uma wengane yakho lo umtshela akakuthengele ama-bath soap enze yonke into akuthengele amathawula amhlophe ozothi uma ungabe uqeda ukugeza usuke ngawo ngizwa namanje Ube bafuna right. umuntu akekho serious. Yazi ukuthini? Ngi-serious mina ngikutshena ngezinto. Sunlight into ebengayazi. Kulungile ngathiwa ngigeza ngayo sunlight Eh, sunlight ngeke iyenze leyo. isiyaluma, Ngeke isiyaluma. cha isichitho lesi. Kodwa engikushoyo mina lento oyifakile mama wabantu ugogo wabantu sisi wabantu uzoyikhipha. Ngikutshele Lalela. mina. Njengoba uhamba usangana yonke uhambe usuhambe enyangeni uhamba usakaza imali. Awungitsheneke uthi uJunior le uzodlana. Junior? Uthatha imali kaJunior le. UJunior uthini, uhamba bafo? usakaza. Wena UJunior wani uyasangana loyo? le khanda lakho. Usho ingane yenu, bafo? Uyahlanya. Uyahlanya le khanda lakho. Uyasangana. Ngamane kulungile ngihlanyeke. Eh hamba ohlanya khona enyangeni ungamsakaza. imali. Sumqambe negama yena uJune. Yebo. uJunior ka kaSandile. Yebo. Hayi bo imhlola. Unazo Hey, nje wena ezinye mama ingane wena. uSandile. Awuhlangani phela nako. Eh wena ufunani kade kumina wena? Yini nje engingayifuna kuwena? Yini nje Nakhu lokhu ngitshela oJunior oJunior bani? Okho Junior la. Akho Junior nje la. Uyohlanya usakaze imali zakho. Thatha imali uhambe uyisakaza. Kulungile. Awunawo awunako ngisho ukudla endlini. Uthatha imali uyinikeze inyanga. Kulungile. Ngifuna Uthatha ukusizakala. uthatha wena ukuthi udlala nakho. Uyangitshela umngani wakho uyabavakashela lapha endlini. Athi ungababona Uphi uma wabo? Uma wakhe nje uma wakhe Uthi uyamprovide. balambe bayimfino. Yini nabo Izwa ngoba nje uma wakho isibindi sakhe. uyasebenza. Isibindi sakhe Uyisaphi nje. imali? Hayi bo, Isibindi buza sakhe, kubona. isibindi Angazi. sakhe nje usukwazi ukuthi ukhulume nabangani bami indaba zami uyithathela Ibona ukhohle yabo baba abangixoxelayo. ukhohlakele. Bayangixoxela. Ngeke asuke akuxoxele nje. Ngeke vele asuke angixoxele. Uyafika ke kumina azongixoxela. Ethi hayi Usulala naye naye umngani wami futhi. Salokhu nje Usulala nomngani wami waphuma futhi. Kuwena, hey ungambona ukuthi uhlupheka kanjani. Anawo Kulungile. ngisho ukudla noma wengane yakhe. Kulungile, kulungile. Waswele ngisho imali esizokufunza ingane. Kulungile. Hamba uthathe imali Ah, usakaze kulungile. enyangeni. Uma ngisizakalile. Ngoba ikhanda lakho Ziyaphithana la. Kulungile mangisizakaliwe Yabo ikhanda lakho- ngizoqhubeka ngihambe inyanga Ah, ukuze ngisizakale. seziyarara, seziyarara. Akurareke shame. Seziyarara, akurareke. ayirare ngempela futhi. Ah kulungile. Hayi, Isichitho mina sakho. ubugeza Mama ngensimbi. ukhohlakele, Hey, khohlakele. Khohlakele. Imana silungiseni lento. Hawu, khohlakele umuntu baba. Bafo, bafo. Ngicela ukuthi mina uzame ukuthi uye ngasenkonzweni mfethu bakuthandazele. Abafo ngeke ngisizakale inalokho mina ngidinga ngazi ngidinga inyanga bafo strong ezokwazi ukuthi ngisize. Kodwa mina lo muntu Sesuyihambile nje inyanga udlulekile. sho bafo ngihambile lo muntu wokugcina engimhambile mengiyeke yena izolo ungitshela ukuthi ngizosizakala uma ngiya kulo muntu oyifakile lento yabo ingakho ngize ngambiza ngazi akafike namhlanje yabo afike ahambe Yazi ayiphindisele emuva kanjani into yakho, ngikhathele mina, ngisalala ebusuku ngenxa yakho. Babukeli, yabona njengamanje into Ngenxa efika yakho. kumina ukuthi umuntu wesifazane Mina la ungakwenza noma yini. Ungangenza noma, uqinisile bafo, uqinisile, unomona ukuthi ngiqhubekile nempilo yami, nginakele iy'ngane zami. Uqhubekile unani? Nginey'ngane zami nomuntu wami Uney'ngane zakho engimthandayo nani? kuphela. Nani? Kuphela. Ungathi usole ngisho iphalishi ozolifaka emlonyeni. Kulungile, ngisho ngikanjalo, kodwa Awunaphalishi. ngijabulile. Yazi ukuthini lo? Uyozwa sizo ukuthi ehlisa umoya. Azame ukuthi abuyele kumina athole leya nsipho ekade ngimgezisa. Khohlwa, ngayo. khohlwa, yabona-ke lokho ngeke ukubone. Ngoba ulambe ngisho eswini. Ulambe Ngeke ukubone lokho, ku-right. Indaba wathi ngilambile. uzosizakala uma ebuyela kuwena. Uswele ngisho impuphu yokwenza ipharishi. Kulungile phela Bayahlala makunjalo. babukane. Kulungile makunjalo. Usiza ayinwayo. Kulungile phela maku-right impela. Wakhe ethi hey mfethu ngale yakhambi kahle. Ngithi mina yini, ngoba wathi usebuyele noma wengane yakhe. Uthi hayi, izinto ezenzeka ngale hayi. Manje bazothi ubaloyile kanti awubaloyanga. Bafo, yinye mina isolution engenayo. Hayi bafo, mina ngazi ngaze ngamenza njani umuntu wesifazane. Mfethu, Angisamdingi, bafo, ngifuna ukusizakala bafo, bafo kuphela. bafo. Ayikho into ezongisiza kanjani. Ukuthi ubuyise umqondo wakho kahle. Yabo. Yona mama ubolile. Bese ubuyisa umqondo kanjani? Ubolile. Awubuyise kahle nje. Acabange. Kanti wena ngisikhona omunye uBenson onayo nje manje. Kanti ufunani? Bafile kade ngimbuza, kanti wena yini uyifuna? Awudeli, Ufuna ukudla konke ukudla abanye bangadli. awudeli, Okuyikuphi kona? awudeli. Phela ngithi ukhona umusa nje. Okuyikuphi ukudla? Usufuna noSandile futhi. Ngam ayibo, ngamenzani? Ngamenzani? Uqonda ukuthini pho umuthi uma ngingabuyisa umqondo ngibuyele kuwena? Mina khohlwa. Uyabhora shem, uyabhora. Akulungile. Wankulumo ikhuluma iyabhora. Kulungile, akunendaba. Mina ngize la ngifuna ukuzosizakala. Uzosizoba, uzosizoba la. Uhambe kulento Uzosizobani lo la? muntu wakho ungifake lento umtshena ayikhiphe. Uzosizoba. Angilali ebusuku. Uzosizobani lana? Uzosizoba. Ngize kuwena la. Hayibo, uze kanjani kumina? Maze singeke umsize. Ngeke ngize ngimsize. Ngobani? Umsize. Usengithukile uthe ngumama okhohlakele. Ukhohlakele. Kuba kakuthukanga ubolile. uzomsiza. Ah, angeke nje ngisamsiza. Angeke nje ngisamsiza. Uqonda ukuthi izwa namanje bafo, uzibone ngampezi lo muntu akekho right. Angithi ngumama okhohlakele mina. Ukhohlakele. All right. Uncolile. Akahambe kumina. Phela ngiyamxolisela msize. Uncolile. Xolisela wena. Eh. Nawe nikwasa wena sisangana. Hawu ngenzeni mina? Uyambo ake awukho right. Bekingekho mina nidla Awukho amadanone. right Sangana wena. nobabili. Wena kodwa awukho right. Into engikutshela Manje yona usengeke awukho umuntu right wena. ongekho Okay, right. okay. Ngifuna Maze. ungikhiphe lento ongifake Uze yona. kumina ngithi angithi mina ngikho right. Ngifuna Uzozani mina? ngifuna ungikhiphe lento ongifake yona. Lalela, ayikho into engikufake yona mina. Yini pho mina ngingalali ebusuku? Yenziwa yini leyo? Selokhu Ngabe, ngasaxabana manje uma nawe. ngabe ungalala ebusuku kufanele ubuze kumina. Ima bafu Uyadokotela kukhipha bafu i-stress. bafu Hamba bafu ufuna bafu amaphilisi obuthongo. bafu bafu Hamba ufuna amaphilisi ba obuthongo. wu wu awubreak kancane, awubreak. Into engizama ukuyisho bafu ukuthi selokhu ngaphuma kuyena lo muntu, yabo, emva kwalokho nje awu angisalali ebusuku, angiphuphi, ngiyalunyelwa kuningi nje, kuningi nje, kuningi nje bafu, and uyena lo ngeke ngithi bafu ngithi ngihlukane Okay, nomuntu. Sandile mfethu. Kukwena ukuthi le solution uyayithatha. Mina mfethu ngathi hambe enkonzweni vashe noma ngabe kuyiphi inkonzo. Bakuthandazele yabona. Ngoba manje yabo umuntu okufakile ngathi akangeni, umuntu Izwa okufakile. namanje useyisa namanje. Ke sithathe lokhu, sithathe lokhu vele vele niyazana. Ngeke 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 Bolile wena, kutshele mina Ngcono ke wena mina ngibolile. sikhohlakali somama Imali, wena, imali. sikhohlakali. Uzofunani entweni ebolile? Ngifuna ungikhiphe lento ongifake yona Dakiwe, phela. into enihlangela konto. Izwi ibuka namanje. Bafo myeke nomama, ngiyacabanga ukuthi mfethu uyazi wenze njani. Kumele enkonzweni nje bakuthandazele mfethu. Yabona? Bafo, Ufast noma 3 days water only yabona? angizozama yonke into bafo uma Hayi ngisizakele. akukho ngaphezulu kaNkuluNkulu bafo. Ngisile bafo. Yabo? Ngoba lento abayifakile vele yala emhlabeni yabona? Hayi, bafo. It's spirits by spirits yabona? Yabo, Sekukuwena ukuthi uyakwenza yini. Bafika ngihluphe uyangibona nawe emzimbeni amaqhuqhuva umzimba wonke. Ungathini ungathini umuntu osafuna ushuga mama? Bafo ngisamtshela nje bafo ukuthi akakhohlwe. Akakhohlwe bafo, babolile labantu. Badala sebebone konke emhlabeni. Aqhubeke nempilo, ahambe ufuna umsebenzi, zama amatoho, yabo, aphume nje kulabantu. Because manje ayikho into ezoba right. Makuthi ayikho inkonzo ongakuyona mina ikhona la engingahamba nawe khona. Hayi bafo ungisizile bafo. Okunye bafo, ey yabona nje umuntu omncane ucabanga ukuthi aqhubeke no abo Benson bafo, akulungile. Hayi akulungile bafo. Akulungile kona engingakusho nje lokho. Ukuthi hayi akukho ku right bafo. Babukeli siyanithanda kakhulu, ngiyathemba khona isifundo abanye abasitholayo, noma abanye bangazi ukusithola bangasizwa, but ke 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 impilo injalo, konke okwenzayo kunomvuzo, is either mkhulu omncane, uyabona. Siyabonga kakhulu.